Siyabukela mbukelo khona ekhaya okhulumako uDlamini umthandazi. Ngijubula kubusisi mawucala ngiyala channel futhi nabe umuntu efollowa njalo ngijubula kabe nawe ngenhliziyo yakho enhle onayo yekufollowa uDlamini umthandazi ngoba mbukelo khona ekhaya usiye umuntu ngaphandle kwabantu umuntu ngabantu ufollowa mina nami ngiyajabula ngiyabona abantu bayangidinga abantu kukhona abafuna kimi usize ngicela nje manje mbukelo khona ekhaya ubambe lapho kubuhlungu khona noma lapho ugula khona njengamanje ngicela uwethembe bese uyakhuleka usareceive egameni lika Jesu Mongcwele udinga umsebenzi umbukelo khona ekhaya ngikhuleka iCV yakhe ngikhuleka imoto yakhe efa njalo ngikhuleka umntwana wakhe lokugula esibhedlela ngikhuleka umuntu okhulile ongakhona ukubeleka ngikhuleka umuntu osejele Nkosi yamakhosi phakathi empilweni umhlaba ngikhuleka umuntu oneyilonda Mongcwele futhi ikhanda futhi ngamehlo ofuna kuphamisa isithuna sakhe oluhlwe idlozi othwasile kwangenzeka emehlo Nkosi yamakhosi uhambe inyanga ekhandazi bafundisa umehlo akawutholi njengamanje ngiyamkhulekela ngithi ma-receive la nkamanda Nkosi yamakhosi bese ngingena wena ngaphakathi kuye empilweni yakhe egameni lika Jesu Mongcwele nokwenza umehluko onke amakhama akho nilala kuwona njengamanje ngithi mina ayisukume kwedeloshi uma belemlambo uma eyibhoko njengamanje kube nekuthula egameni laJesu sephakade amen. Mbukelo khona ekhaya engifuna ukusho ukuthi into zakho namhlanje zizokhanya into zakho zizophumelela kusho mina uDlamini umthandazi ngithi into zakho zizophumelela uzowubona umehluko empilweni yakho uzowubona ukukhanya uzoyibona imali uzowubona umsebenzi into eziningi zihamba kahle sengikhulekile igama likaJesu ngiyethemba futhi ngiyakholwa ukuthi wena okude emhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona ichannel yami kaDlamini umthandazi ngithi mbukelo khona ekhaya yethemba kholelwa lento ngayiphiwa iziphiwo kumina futhi iyasebenza nawe mbukelo khona ekhaya ingakusebenzela indawo zonke mbukelo khona ekhaya lapho nikhona khona ngithi mbukela nawe amandla enampumelelo nemali bekhona empilweni zenu senginikhulekele ngicela uNkulunkulu namadlozi idalazini zonke zinisebenzele ukuze niphumelele. Akulona ikhaya kahle ngaphandle kwemali akuwona i-relationship emnandi ngaphandle kwemali asisho ukuthi konke kuthiwa imali but into eyiningi idinga imali mbukelo khona so mengekho imali kube nzima ukuthi impilo ingaphumeleli phambili so asiphele ukuthi imali ibe khona empilweni zethu mane sihlupha ngento eyodwa once singaba nemali siyamkhohlwa uNkulunkulu siyabakhohlwa abaphansi siyakhohlwa ukuthandaza mbukelo khona ekhaya ungakhohlwa ungalibali mina ngihlezi nginawo 24 hours ubusuku nemini ngihlezi nginawo ngikukhulekisa ngiyakuthanda uyiphathe kahle Nkosi ngibusisa amen.